umlazi awumncinyana. Umlazi awumncinyana. Abantu basemlazi kade basebesho bethi bayifunela imashi lapha eMlazi. This is imashi yasemlazi. Imashi yasemlazi ibukeka kanje. Akakapheli ngisho insuku kade kubhalisela ukuvota. Kodwa abantu basemgwaqeni bayamasha bathi asanele ngokwenzeka kuleli zwe. Bathi kasanele. Antu bathi asanele. Imashi ngeyasemlazi. Imashi eMlazi. Abantu bathi bakhathele. Abantu basemlazi bakhala ngokukhathala. Ngoba engakhumbuza khona nje emlaleli ukuthi akakapheli ngisho insuku nje eziningi abantu kade kuthiwa babhalisela ukuvota noma abantu kade bebhalisela ukuvota. Kodwa basemgwaqeni namhlanje ngoba kuMonday. Lokho ke akuchaza ukuthi yonke into imnandi. Akuchaza ukuthi into imnandi njengoba babona abantu bemasha lapha mhlawumbe omunye ngathi bajabulela ukuthi kade bevota lutho. Bajabulela ukuthi kade beregister ukuvota. Lutho bajabulela ukuthi kade beregister ukuvota. Banezikhalazo abanazo njengomphakathi waseMlazi, umphakathi oseNingizimu Afrika. Ya mama. Unjani mama? Yabaleke. Fike ngephutha la. Uyabaleka ufike ngephutha Bahambe hayi mhluke. Athi go at your home and take it. Bantu basemlazi, semlazi lapha esikhona. Sisemlazi lapho esikhona. Into ithi mash and mash. Sisemlazi lapha esikhona. Mina ngemphendula isidalo umuntu ongekho emashini. Uyishayela uRich ngaphandle.
sisemlazi athi gijima Nsizwa yolanda isibindi ngoba konakele le mashi ilidwa abaholi bemasheni mashi kanye noNgizwe Mchunu ukhona mfazi ogcwele ukhona namalungu omphakathi akhona ngaphandle komphakathi.
Alright ke ningizima Afrika Mzansi bukhoma ke Mlazi eMega City la sikhona qinisekisa ukuthi ke silisla konke ukuqhubeka la eMlazi njoba sazi ukuthi ke amalunga ayomphakathi ke uMlazi athi ke mabahambe analaka izwi lapha elithinta lapha ke oJacinta Nongizwe nophakela umthakathi la bethi khona abahambe ecakwami ngiphethe ke umculi wegospel gama lakho uMalusi kaMbokazi. Babumbokazi ungaba mfishane kodwa lithi jubane onalo namhlanje ubone kahle ugijima kwimashi mashi njengomculo wegospel asifamile ukubona abantu abafana nani beyingxenye yamashafuze lawa kungani thatha isinqumo esiningalesi. Mfowethu ngiqale ngibingelele ababukele emakhaya nginibingelele nonke bafowethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Mfowethu ukubala kwami kuukuhlonipha iconstitution yezwe nokuhlonipha abantu abala ngaphakathi kuma borders eSouth Africa. So esikwazi ukuthi noma kuthiwa siya kwamanye amazwe but siya ngeindlela eziright. Siyosebenza kwamanye amazwe siya ngeindlela eziright sibuye size ekhaya. So lento simple ilula into eshiwo nje ilula ukuthi mawunganawo amaphepha afanelekile ukuthi ube la hamba uye ngakini ulungisa izinto then you can come back uzokwenza umsebenzi ade uwenza kodwa usukwenza lokho legally ngokuhlonipha iconstitution yakule country mfethu iloko nje ekushiwa abantu so nami ngihlonipha lelo lizwi ngithe namhlanje ngoba ngeke mfethu kade umuntu engabi khona kulezi zinto kule march lena umuntu akasukumi isingasekhaya angikwazi ukuhlala ngabe ikhanda liqine ngempela so ngase ngithothi ngisukume mfowethu ngizobamba iqhaza la nami ngihlangana nabantu bangakithi. Abanye abaculi basabela ama brand abathi ngeke ngayibandakanyeka nento ifuzeli kodwa wena usabanga uqinisekisa ukuthi abanye bayingxenye lalokho kusasa abaculi bafana nawe ngabe gospel kwaito okanye omapiano ukuthi baziveze bafane kanye nawe bangasabi kakhulu ukuthi bamele izwe labo yize behweba ngokuthi baye kwamanye amazwe. Mfowethu ilula masiya kwamanye amazwe siyathina sinamaphepha afanelekile so amanye abantu kwamanye amazwe abakwazi ukuthi bangiluyisele ukuthi nginamaphepha because ngizobe ngena khona nginamaphepha. Le march peaceful, le march has nothing to do with ukuba xenophobic. Le march ihloniphekile kakhulu ngihambile ngisuka kwa D ngase Kings Wellington Stadium sengise Mega City man bengiqala ukuhamba ngenyawo indlela ende kangaka hawe Jesu ngangazi ukuthi ngelinye ilanga wengihambe kanje kodwa into esihambelayo engiyibonile ukuthi le march be peaceful ayikho umuntu oshayiwa ayikho linyaziwe besihamba nje abantu besho uvo lwabo ngayo yonke le ndaba kuphela nje mfowethu. Sithokoza kakhulu mfowethu. Ngiyathokoza kakhulu. Igama lakhe uMalusi kaMbokazi ngumculi wegospel bekade engxenye yabalungu omphakathi eMlazi qinisekisa ukuthi ke bathi abahambi imashi bisuka le phezulu kwamnyanda ithe caba baya eMega City yehla njalo ngoMango City Highway gama usisibongo wakashows izoso News TV. Cheers bye. Ngoba siyambona ngathi uyazama uqala akaqhubeka impela nje ayenzisise lento yokusiqoqela laba ngoba ubhizi uyasho ukuthi yena akuwona umsebenzi wethu kubaqoqa kodwa ke kumsebenzi wethu simtshela ukuthi basagcwele basakhona sisaphinda sithatha abahambi. So where to from now njengoba imarch kade eMlazi Kuya kubaleka ukuthi njengoba silethe izikhala nje sesilethe kuma authorities la kuthiwa sikhulume nawo kuya kubaleka ukuthi nasibanike ithuba lokuthi bayifunde beza ukuthi abantu baseMlazi ke manje bathina ngithi bese lokusenza ama march sihlangana emadolobheni mhlambe nani niyazi manje uMlazi uwodwa sikhuluma ngento specific namaphoyisa awo no law enforcement wawo so sizobanika izinsuku zokuthi baphendule ukuthi kulento esiyicelayo sabantu baseMlazi bona yini abazoyimisela ngokuyenza sibheke ukuthi enzeke isikhathi esingakanani but singakhohlwa singakushiyi ngoba ngiyazi sazobuza lo mbuzo singakushiyi ukuthi izinsuku ziyaphela esicele ngazo ukuthi ababe sebesebenzile futhi kuzomangaza uma ngabe uLaw Enforcement kuzoba ukuthi sengathi uyaqala ukuzwa ngathi lolu daba ngoba
ngiyacabanga ukuthi upresident ukhulumile, ngicabanga ukuthi ominister bakhulumile, bashilo ukuthi umsebenzi wabo ba-aware bazowenza. Ukuthi sekuzogcizelela nje nokuthi mhlawumbe futhi sibone ukuthi okwamanje yini iplan abanayo abayenzayo abaphekwayo ngoba hayi insuku ziyaphela zona. Ni happy nje ngoba siyabona sebenakho ukuthi baqoqane somewhere la besho khona ukuthi bacela ukhanjiswa. Nithini ngene kubona kwenzeka njengamanje with regards to ama-march and march kanye nomnqamlajuqulweni babekele wona abantu bokufika bakuleli ngemthetho? Ukuba happy ngicabanga ukuthi soqala uba happy ngoba sesibona ama-results ukuthi abakufanele bahamba sasala saqala senzani kuyathuthuka kuyaphi ukuthi khona i-movement eyenzakalayo. Yes si happy but ukuthi uhulumeni wenzani ngakho ukwenza kanjani kuningane sithanda ungakubonisisi kahle ngoba akuxoxwa akukhulunywa kushiwo lutho usubona ngabantu sebeqoqiwe nje sebebekwe lapha kube ngathi kukhulunywa emaparliament. Mina ngazi ukuthi umhulumeni wabantu, ngazi ukuthi umeya uma ezosebenza into ephethe abantu abahlala endaweni yasedolobheni kumele ngabe kuyaconsultwa nabantu ukuthi bona bafuna ukubona kwenzakaleni. Isibhicongo sibone eSherwood, yabona ke sibeni honest ngalokho kuthiwa enethina xenophobic noma kuthiwa sinjani, asiyithandanga into esiyibone lapha, ayinabo ubuntu phakathi. But ke yini ebizokwenziwa uma ngabe ngoba le ndaba yalapha eSherwood kunomuntu odecide ukuphula umthetho waseSouth Africa. Ngisho kanjani odecide ukuthi ayithathele umthetho yena athatha abantu abaqoqa abafaka endaweni engabalungisele engayilungisele ne-disaster engasenzeke lapha. And lowo muntu ngokwethu, lowo muntu ubesiza abantu bokufika ukuthi babenefit ngokungemthetho endaweni futhi abadla ngokungemthetho. Sekucacile sesizwile ama-reports ukuthi mhlambe out of 10,000 bawu-100 kuphela abantu abemana-document. Now noma singawazi noma ama-document ngampela aqinisekisiwe ukuthi ayiphume ngendlela okwafanele aphume ngayo, angaphuma ngona bawathole kodwa ukuthi ayiphume kanjani sangaba olunye udaba. Usuthi iqembu le-Action SA futhi sikwazi kade uyilunga le-march and march ndamanje sayilona. Do you think Action SA yiqembu right or isinqumo right usithathile? Ngabe Action SA yiqembu right nokuthi ke ulisa abantu ke ezweni ngeNuthu? Uzongithemba ukuthi njengoba saqala i-march and march sayiqhubeka sayibeka la ngathatha isinqumo esi-right noma yinini makuya forward sithatha ukuthi ngathatha isinqumo esi-right. Action SA ingabe izoba ingxenye mhla ka-30 June kwi-march leni ibekile. No, asingabahlukumezi ngokuthi sizobakhulumela endaweni la ekuhlangene khona umhlangano obhekene nokunye. Ngicela ukuthi sibaphe indawo ukuthi bona bayiphefumulele bona ngemlomo yabo abasuke beyithumbile ngaleso sikhathi. Abantu kusaba ngisho amaphoyisa ominister bakhuluma ngomhlathe. Yini kahle kahle nizoyenza ngomhlathe? Ayikho into ehlukile namanje nje siyenzayo ngoba thina silokhu sishilo. Into ebiwe nzima ukuthi nani bafuthi beyindaba ngathi anisikhola ngoba lento silokhu siyishilo lokhu niwubuzile lo mbuzo. Ngazi noma mhlambe fanele record lize libe ne-scratch ngenhlanhla ke yenu lokho kudlala online akusabi ne-scratch. Thina ngezikhathi zethu ozoso besabancane kwakhona i-record ladlala inaliti isiki i-record bese ligcine lingasasho ukuthi litheni. But thina kwethu njengamalunga omphakathi ukuthi sikhulume nohulumeni wethu ngenkinga esinayo, yena kube khona akwenzayo. Yena uhulumeni wethu ngoba yena fanele lenze. In fact ngicabanga ukuthi isikhathi side kakhulu abasithola ukuthi kunokuthi balo bebuka thina ukuthi yini ezokwenziwa beloku besaba. Bona benze efanele bayenze, yini efanele bayenze. Abenze sure ukuthi umuntu okhona la ukhona ngokwemvume. Ola ngokungemvume benze sure ukuthi bayamkhipha bona bamise la kufanele aye khona bese kusala ingane zandawonye zidle ekhaya. Mana i-message bese ifika kanjani ku destination? No, ngikhuluma isigisi ngoba mina I want the message to reach a destination. The message must reach the destination. Ngikhuluma nembongolo njengoba lezi njalo lezi anemini nikhuluma nazo ingulube lezi nikhuluma nazo la konke ama camps lawa. Eke akho ngisho ukuthi ngikhuluma broken Zulu, broken English, yonke into. Ngifuna ukuthi mina kuzwe obasibabo, yabona. Yonke lezi uma ngifuna ukuthi ngisho omongabali bakhona engena washa umhlane namasende ngesaka asha I'm defeated. I am defeated. Umana ngifuna umbuzo phela. Ngifuna umbuzo. Uma kushaya umhla ka-30 Macingwane kucacile ukuthi nithe nizomasha. Uma kushaya umhla ka-30 Macingwane ke nimasha.
abanye bathi ikakhulukazi kubuholi bahulumeni bathi bayasaba ngoba kungenzeka mhlawumbe khona udlame okanye utapa ey'tolo uqinisekisa once again labo abazikhule phezulu ukuthi cha iziphi ikhule phezulu ikhule phezulu umlando uphakela uJacinta izona ikhule phezulu njengamanje ePhethiso iziphi izikhule phezulu okhuluma ngazo mhlawumbe ngisho laba bathinta Bathini? bathi bayasaba ukuthi kungenzeka mhlawumbe mhla ka-30 kube khona imashi nodlame mhlawumbe Manage, we have been marching more than 1,000 times in this country since we started this. And now there's zero violence, there's zero vandalization of property, there's zero abusing of any humankind. So now, why in Mtakatete? They are politicizing the matter. They ever knew that there's got so much more than 100,000 people get at in Sherwood and there. Lokujaneni uxaba uyaqala ukukhuluma iqiniso ngabe sephoqelekile lo baba lo gugelela eThekwini yabona owashawa isiyezi le wathi okay Macingwane mhlawumbe lunye udaba engicabanga ukuthi lubalulekile ukuthi uthinte udaba oluthinta South African Human Rights Commission udaba oluthinta mana osisiqedile ngalolu Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ufunda intatha zamafoni yes ayafanele nifunda Ngicabanga ukuthi sesiqedile mana ozakwethu. osisiqedile ngalolu yeah okay asiqedile yeah odaba oluthinta South African Human Rights Commission ithi uMacingwane lapha kufuze axolise mayelana nodaba alithinta udaba lokuthi akhulume ngenkulumo ezithile abathula ukuthi inkulumo ke ezingezinhle kulabo abathanda nobulili obufana nobaba ngesikhathi begqoke imvunulo kaZulu mhlawumbe awulinganise nje ukuthi umuntu othandana nobulili obufana umuntu onjani awumlinganise umuntu wesilisa ozwala nomuntu wesilisa okanye wesifazane ozwala nomuntu wesifazane Sitabane. oh okay kanjena nje oh njengawe nje uqabulana nasi isikole okay mina ngiyaqala nje emhlabeni jikelele lo ngazalwa mina ngakhonjwa isilo ukuba ngibe umongameli wamabhinca uma ngimongameli wamabhinca ukusho ukuthi ngivikele eke ubhinca bethu futhi ngingaqali noyise wase silo uNdlungumbane wabonga wanconcoza waze wangenza iambassador ye-circumcision kwaZulu Natal ukuba khuthaze insizwe ukuba ziyentabeni ngendlela ephephileyo ngilwela iHawe airport there to us in 2009 and in 2010 ngaphinde futhi ngaphuca umqhele kwathiwa isikhumba sinamatele and I fought for all those things and I won those things and then it's a history. It's more than just a path created by the past. It influences the present and paves the future. And I'm not new in this game. And kubalekile ukuthi ngicacise lokho ukuthi imvunulo akusiyona yami. Uma ithi Human Rights Commission inginikeza 5 days ukuthi mina ngixolise ngiphinde ngiyofundiswa ukuthi itabane ijojwa kanjani ngikwazi ukunderstand indaba yobutabane ngibona ngathi mina kwayona Human Rights Commission ingikhulumela udoti kwayona fanele iyejele kwayona Human Rights Commission ngoba iviolate ilungelo lami mina engesona isitabane ekubeni mina ngacacisa konke ukuthi sisebenzile nazo itabane emsakazweni ehlokahlukene nakuma television nakuwonke ama platforms ngisho ufice emcimbini we don't have a problem about their personality we don't have a problem about their show choosing ukuthi babe zitabane banukelana about isihlama ngoba nangisingenza lapha mina kodwa kubalekile la okuyinkinga enkulu ukuthi abakwazi ukuthatha ingubo yethu yokuthandaza bese beyuqabelana ngayo ngoba besebenzisa ukuthi banemali ngoba besebenzisa ukuthi bona bafundile bazogijima qala beke ku-Human Rights Commission i-wrong leyo nto okusho ukuthi thina mhlambe icala engilishezelayo mina ukuthi asifika ngaqala ku-Human Rights Commission ngoba nathi sinamalungelo okuvikela imvunulo yethu awuthathe phela umNazaretha kwaShembe nemvunulo kaShembe nekhomanga uhamba uyongena eklabhini njengoyiNazaretha ukuthi iNazaretha bese uphuzishwala bese ungibuka ukuthi mina uthatha imvunulo yamama Wilson yabona uhamba uyohlala wenabe uphuzishwala eke ufendi ifebe lapha emaklabhini noma hosha so ke yonke lento leyo bese utshena ukuthi abantu abayi recognize as they are praying attire should they accept that? No.
okusho ukuthi mbaZulu asifundile thina ngokwanele ngempela njengoba besho bethi school is important. Okusho ukuthi mina ke leli cala kulona lami icala lesilo uqobo, icala lesilo nesizwe sonke sakwaZulu. Ngakho ke mina njengoba ngakhonjwa mina wesilo nangithatha kancane ngoba isilo sathi masingimemezela njengomongameli wabhinqa sase siyahleka. Manje ke njalo mangiqhamuka abantu bavele befe ihlaya kodwa mina ngiyena usobahlaya. Manje ke kodwa ngoba kwahlekisilo kodwa umuno wesilo ngiyawuhlonipha. Inje bambela umniniyo. Umelusi inkomo esuke yilusi la kuzona zakhe. Ngakho ke mina mabe ngathola uxolo oluvela kimi kuyobe kusho ukuthi mina sengumnikazi wemvunulo ongelona iqiniso lelo. Unomthebe wesizwe okuyisilo samabandla wonke. Umisa uZulu kaZwelithini uyena umnikazi wemvunulo. Bese kuzoba isizwe sonke sikaZulu. Ngakho ke ngithi mina nganza kwethu uma Human Rights Commission neyitabani zifuna uxolo zoluthola endlunkulu kumnikazi ngoba mina njengomelusi anginalo uxolo. Mase zidla amasimo nganza kwethu kubuza ubaba akubuza umfana wenkomo. Indaba ezithe